umsakazo Music Gavins FM Channel 33 Nobombele umkenenezo phefumulo nasithi khona izwi laba ngumuntu ninjani ekuseni sekusile umhla ka-25 ka February 2026 isikhathi 6:15 ekuseni sithi morning drive abantu abavuke baye la uNkulunkulu ebathumela khona. We were sent, sathunyelwe emhlabeni ukuba sizobusa sizobheka ukuthi imbuso kaNkulunkulu from heaven uya expanda yini la emhlabeni. But niyaphila nonke, America, Asia, Europe, Africa. Ngiyathemba uNkulunkulu nani nigcinile konke amagumba amane omhlaba. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu okhona yonke indawo. We know ukuthi uNkulunkulu he's the one owasakhela le universe lomhlaba ukuze sikwazi ukuphila, siphila ngaye. Fana singakhohlwa lokho ukuthi he is our source, he is our standing. Even le season nje isizini yokuyikhumbuza actually ukuthi ukunqoba kwethu nokuphila kwethu kulele ekutheni simukuye yini mentally, because siyazi ukuthi vele akekho umuntu ongaphila ngaphandle kaNkulunkulu. Usukuzikhohlisa nokuthi usukhohliwe ukuthi udalwe umdali. So by tuning your mind ukuthi uyihambise kuleyo hlelo lokwazi ukuthi you were created, so ikona okwenza ukuthi ukwazi ukutapha into the divine nature yempilo yakho and ukwazi ukubona nezinto ezikusurroundile kumoya. Kuba impilo easy, ayinasi stress because uyazi ukuthi konke uNkulunkulu he take care of everything about your life. Lalela umsakazo Music Gavins, umsakazo omusha hlala umusha njalo for isikhathi esisha. Sisathi isikhathi esisha lesi uNkulunkulu asambulayo. Asikaze sibe kulesikhathi esinje. Hayi kodwa ke siyazi ukuthi uNkulunkulu usiphila ukuhlanganipha and usifakile uNkulunkulu bakhe kithi. Asesabi, singabe abantu abasabayo, abantu banovalo, kodwa sisabe yena, simazise ukuthi wazi konke. But ke sizoqhubeka nendaba yethu kaJoshua. Siyazi ukuthi uJoshua is the man engimlandela kakhulu manje, just ukuthola nje ispirit behind him ukuthi wakwazi ukuthi akholwe uNkulunkulu ngale level engenanto ephathekayo. Sometimes thina sidinga izinto eziphathekayo ekubeni unezwi elifakwe kuwe. So izwi kaNkulunkulu elikhulunywe kuwe liphelele, ukuthi nje wena ucreate i-belief system yakho kungalo, ulilandele, ulilalele. So ikona lokho uNkulunkulu nje yakudingayo, and we can make izinto ezinkulu kurifileka izinto ezinkulu ngalokho nje ukuthi silalela izwi. Sibuka nje uJoshua ukuthi kuthe mase beqedile ukuyisebenzisa circumcision noma when circumcision, then wase kuqhamuka this guy from the spirit, wambona wathi yena uyinduna yebandla lempi lika Jehova. So he was an angel, and wakhuluma nathi now, Joshua, you have to tap into the dimension engikuyo manje. Khumula isicathulo sakho ngoba le ndawo mukuyingcwele. So that was another stage for Joshua. Because he had to tap into that stage ukuze athole amandla, abone benqoba, abone uNkulunkulu ebalwela.
So ukuba in the holy place kukubeka into a high dimension of life. You see things as God sees them. Ubona izinto njengoba uNkulunkulu ezibona. Mayethi uyinkosi yomhlaba, awukudoubt lokho because uyakubona, because ume endaweni ekwazi ukukubonisa lokho. So kubalekile ukuthi simiphi and ubani othe asime lapho. So it's very important to follow that pattern kaNkulunkulu. So I want us to siqhubeke nje kafishane la sigcine khona izolo, ngoba sikhulumile ukuthi base benika ama-instructions about iJericho, indonga zaseJericho ezazivaliwe, kuvaliwe, engadluli ngaphumi lutho, because babezwile abantu baseJericho ukuthi Israel, abantwana Israel bazodlula. So wayesethi uNkulunkulu ke through this angel wathi no, you have to take abanye abapristi abazophatha amacilongo awu-7 abazohamba phambi komphongolo, and then nizorawunda izinsuku eziyisithupha, ningakhulumi, kungaba khona okhulumayo. So Joshua wabayalela abantu kanjalo. So they did that for 6 days. Wasethi-ke i-instruction yogcina yayithi esoqala kuyona kwesikhombisa ukuthi kwenzakalani-ke. Let me start in verse lithi ngosuku lwesibili bawuzungeza umuzi kanye babuyele kambenza njalo izinsuku ezisithupha. From verse 15 ithi kwathi ngosuku lwesikhombisa bavuka ukwentwela kokusa, bawuzungeza umuzi ngandlelanye kasikhombisa. Ngalolo suku kuphela bawuzungeza umuzi ngasikhombisa, shuthi ngosuku lwesi-7 to do it 7 times now. Kwathi ngokwesikhombisa abapristi sebebethile amacilongo, uJoshua wathi kubantu, khamulukani ngokuba uJehova uninikile umuzi. Oshuthi dumisani nibanga umsindo ngoba uNkulunkulu useninikile umuzi. Uyakwahlukaniselwa uJehova wona nakho konke okukuwo. uRahabi isifebeso kuphela uyakusinda, yena nabo bonke abakuye endlini, ngokuba wazithukusa izithunywa esazithumayo. Kodwa zigcineni nina kukho okuqalekisiweyo, funa lapho senikuqalekisile nithathe kukho okuqalekisiweyo nilenze ikamu libe ngeliqalekisiweyo, nilihluphe. Kepha lonke isiliva negolide nezitsha zethusi nezinsimbi kungcwele kuJehova, kuyakungena endlini yengcebo kaJehova. Abantu base bekhamuluka amacilongo ebethwa. Kwathi lapho abantu bezwa ukukhala kwecilongo, abantu bakhamuleka ngokukhamuluka okukhulu. Ugangelo wawela phansi endaweni yalo, abantu benyukela emzini nalowo waqonda phambili nje, bawuthatha umuzi, baqalekisa konke okusemzini, isiliva nesifazane, abasha nabadala, nezinkabi nezimvu nezimbongolo, ngosiko lwenkemba. uJoshua wathi kulawo madoda amabili lihlolile izwe, ngenani endlini yesifebe nikhiphe kuyo isifazane nabo bonke anaba njengalokhu namfungela. So siyakhumbula sayifunda lapho ukuthi uRahabi wafanele bamgcine ngoba babemthembisile ngenxa ukuthi wabathukusa ngeke bezohlola izwe. And then 12:24
bawushisa umuzi ngomlilo nakho konke okukuwo, isiliva kuphela negolide nezitsha zethusi nezinsimbi bakufaka endlini yengcebo, endlini kaJehova. Kepha uRehab isifebe nabendlu yakayise nabo bonke anabo uJoshua wabasindisa, uhlala phakathi ku-Israyeli kuze kube namuhla. Lokhu wathukusa izithunywa uJehova azithuma ukuba zihlole iJerikho. 26 uthi uJoshua wafungisa ngaleso sikhathi wathi, makaqalekiswe phambi kukaJehova umuntu osuka akhe lo muzi waseJerikho, uyakubeka isisekelo sawo ngokulahlekelwa izibulo lakhe, amise amasango awo ngokulahlekelwa ngumncinyane wakhe. UJehova waye naye uJoshua, udumo lwakhe lwalukhona ezweni lonke. Siyawubona amandla kaNkulunkulu enzeka kule ndawo. Simple nje ukuthi ulalele ukuthi uNkulunkulu uthini, kwenza ama-wonders, kwenza iy'mangaliso. Abazishayanga indonga, akubulldozwanga, into abayenza nje, they had to surround indonga kasikhombisa, and then bese beshouta, bepraise uNkulunkulu, and then indonga zawo. So it's very important to understand ipower yendumiso yokudumisa usezwini, udumisa izwi uNkulunkulu alisho kuwe. Lokho kuvula amasango, kuvula iportali serious. And uyabona ukuthi what they were doing, they were aligning nempilo zabo ne-divine nature. Remember ukuthi uJoshua wayehamba nempi nokhomanda, kusho ukuthi bona bayarawunda with the spiritual what to call soldiers. I am around them. They were activating power yakamoya, impi kamoya, impi kaJehova. So ingakho kubalekile ukulalela uNkulunkulu mayethi obey, uyazi ukuthi the angels kunezingelosi assign for i-assignment yakho and zilalela yona. So it's very important ukuthi sazi ukuthi when we follow uKristu and follow leadership yakhe, and uyakwazi ukuthi aqondanise nengelosi zalelizwi ulifakwe kuwe. So by following exactly ama instructions kuyayi-activate impi kamoya uma kufanele kuliwe, uma kufanele kuletha ukudla. Buka they bathola igolide, isiliva, without fight kakhulu, just izwi kaNkulunkulu lalikhulunyiwe, and then balilandela, and then kwenza konke lokho. So ileso sifundo nje sanamhlanje kuseni, simbonga uNkulunkulu ukuthi usiphi ukuhlakanipha futhi usipha ne-wisdom yokuthi siqhubeke simlalele uNkulunkulu. Sonibona ke kwi-afternoon drive uNkulunkulu aligcine, alambule izwi lakhe libe isibani, linipha amandla ukuthi nawe uNkulunkulu kulolu donga, indonga obhekene nazo, lalela izwi, ungabuka izindonga, buka izwi lona elikhulunywe kuwe, bese uyalenza njengoba lishilo. Uzoyibona izindonga ziwa ngenxa yamandla okulalela uNkulunkulu, umlalela ama-details, ama-instructions akhe. Thank you so much. Ngiyabonga for tuna in nokuthi nilalele umsakazo Music Gardens FM.
Umsakazo omuhle kakhulu okhuluma indaba ezinhle zombuso la umuntu ezobusa ekulungeni, ebusa ekuKristu, ebusa edwaleni, ebusa kwi-idea kaNkulunkulu yokubuyisela umuntu kwi-position la evele amdalela ukuthi abe kuyo. So siyaphusha sithi abantu abathephe into their callings and balalele izwi elakhulunywa kubo. Yeah, good. Have a good day. We're gonna meet in the afternoon drive. God bless you.